Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuphoqeleke ukuthi umzimba udonse ngehliphi sezinkomo endaweni yaseNgunduze Eastern Cape ngenxa yobubi bendlela. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani bulo khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Indlela embi yaseNgunduze ngaphansi komasipala waseMnquma Eastern Cape uphoqe ukuthi umzimba ubaba osemdala obeongcwatshwa alayishe kwehliphi seinkomo ngoba imonto ibingakhona ukuhamba. Ngokubika Eastern Cape News Live ibe ukuthi ke ngesithuba zasekuseni namuhla isithuthi sabangcwabi ebesilayishela umzimba sesangakwazi ukuhamba ngenxa yobubi bendlela kwaphoqa ukuthi ibhokisi lehliswe emontweni liqhutshwe ngehliphi sezinkomo amakhilometha angaphezulu kwayisithupha. Oyilungu lomndeni uPaul wathi lento yenzeke namhlanje akayithandi imbi kakhulu ukuthi ke ubaba omdala kangaka alayishwe ehliphini sezinkomo uthi befanele angcwatshwe ngezotho njengomuntu osemdala. Abahlali bakulendawo babe sebencenga uhulumeni ukuba angenelele kulungiseke lesimo njengoba ke sibheke okhethweni bathi ke babheke kakhulu ukuthi kuzoba khona ushintsho nabo ke bebe nemigwaqo elungile bekwazi ukuhamba kahle nezimonto bebheke emathuneni. Bafethu ke njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwakho ngalolu daba ngithi ke sengiphuma kanje ungibambe evidweni elandelayo.